understand ukuthi icebo lethu linama properties, icebo lethu linezimoto, icebo lethu line equipment, kodwa ayikho resource ebaluleke njengabantu basecebo lethu. And njengabantu besilisa njengamadoda nibaluleke kakhulu. I can say that representing the company. So yini akukona isifo, isikhathi esiningi asibulawa isifo, isikhathi esiningi asibulawa into esuke isikhathi esiningi sibulawa ukuyigcina ngaphakathi. Konke okugcinayo zikhona izinto ongayigcina. That is why mangabe lisicebo lethu, yes, sinawo ama properties, lisicebo lethu sinazo imoto, sinayo yonke into. However, we felt it important ukuthi sizogada amadoda, sizokhuluma namadoda. Lithi lelizwi kunakho konke okugcinayo, gcina inhliziyo yakho. Siyabonga kwicebo lethu ukuthi lisicabangele njengamadoda ukuthi sibe nesibaya sizododisana. Ngale exercise le, ngale movement osuyenzile, usu-activate abelungu abakubiza ngokuthi nodokotela abakubiza ngokuthi ama-happy hormones. Siyabonga kodwa kakhulu kuzo zonke izikhulumi na wonke umuntu okwazile ukuthatha aparticipate la. Ngoba ngiyambona uyamthanda lo